Darling, take me, mangiti forever wena. Belum dali, ongibe wena. Darling, take me, mangiti uznana matisami. Belum dali, longini wena. Baby, umshayele ngesikhathi ukuthi hayi ke. Ngifuna ngibambe. Sekwenzakalani ke manje? Ngibambisisa. Sekwenzakalani? John. Like, Ha, baby. Sekwenzakalani? okay, Sipho. Hey wena. Kwenzakalani? Ngibandona. Ayi awuma ngibandona. Ungibona Okay, lona ngizipho. Yeah, ngizipho. Zipho. Yeah. John. Okay ke. John. Sembando. Zipho akuphi Sipho. Waphuthi laqhamuka wathi baby la. Hayi, Kwenzakalani? Yeah. Siyajula baby, yangizisa. So esemine. Nje wangitshela ukuthi mosona ujoli. Hayibo sisi. Hayi Sipho kothi kuba awukuthi ngizawucabana naso because wami. Ngoba ngipress sisi. Ngoba satane kwataya. Hayi wena wangiyangisi. Ngoba ngipress ungathomkhomba bheka nje beba yini. Awumona usongela. Okay, man. Zipho please ngiyacela. Man, okay, ngibambe. Okay. Mina wangitshela ukuthi wena awujoli. Nyalo senza But I'm sorry. Find my foot. Ngiyatolisa bengafanele. John, Bengafuna vele kaso, you know. Okay. Yathi kuthini mina ke angeke ngizokusebenza empesi thembule. Angeke ngizokusebenza empesi thembule. Nyalo. Angeke. It's either ngilozipho wakho lona. Khetha nyalo. Ngilozipho wakho lona mangini. Khetha nyalo. It's either nguye lo lesifebe sakho noma Hayi kungambi kunesifebe. Hey. Nesifebe mnefebe. Awumi. Okay, fine. Yebo. Mina ngeke ngisimelele thembule. Ngokhetha. Okay, Khetha. nyalo. That my best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks. Now she Abungana matiyati yathi. Hata awathi. Ukhonteleni ntombi? Sitangathi ngaqale ngithini yathi. Athi angijwayela ni John. Hayibo, ukuba John manje ekhumbula le ntombi athi ngingambuta ngayo ukuthi bendana nayo. Yebo. Ajona. Ngiyatshela, cabanga Angel bampilibonke. Engwabo bani leto ukuthi kugana abantu bema-drugs le. Cabanga tshela mngana ngiyakutshela. Yabo this time ngiyamala John. Sengimcolele kakhulu John, yabo this time kana ngiyamala John. This time ngisengibonile ukuthi ngimlesile imali. Kanami manje. Ngiyakutshela mali akucaphaka. Awuthobana bangaka lo Angel esilima lesa. Mali mnganami. Bafana abapheli bafana mali. Abapheli nje bafana. Abapheli. Kuna silimo kujwana kakhulu. Dala umculela ubeketela mnganami. Sabeketela. Nanyalo sodo uyacaphaka. Mali ngiyakutshela ngithi mali nje. Awu khipha Buka uyangibhaza. yabhaza. Unesibindi. Hayi uthafoni. Futhi uqanga futhi angifundi nalo ukukhuluma naye. Because mangakhuluma naye ngamtshela takhe. Ngiyekele. Ngiyamtshela Sasa ngimtshela ukuthi it's over mnganami. Bu, angifuni ukumbamba Hambambi, caphaka. Wakhanda usinelo Angel wakhe nje nyanga. Angimbambe ngive ukuthi ufunani. Masimngana nje sintombi ukuthi. Le nangijolo sengikhubile yeboneni. Khanya lingwa ngisehlana. Khanya lingwa ngisehlane. Hawu khanya lingwa shem.
ngiyacaphatha. Bathi nje angichaze nempilo khona lengayo yabo. Angikona nacala nanyalo futhi. Niyo understand uyathi lo kodwa ngidamthimba lentamala manje. Nganamala nomuntu kunesilima mos. Ngifangimala ngimbona umtshela ukuthi Thova yabona angifuni ukumala icingweni. Lona Ngiyangidida mina ngidida relax. Ngiyangidida. Oh like relax ngidamtshela lo mfuma mfephe ngithi Thova ngani. Angifuni ukumtshela afuni. La umtshela face to face. Hathi bakhanzile face to face. Awufuna ukumala. Yabona Awukusala mngani wami sala bye bye. Ngicaphatha musweni. But Ngabe kufunani na kwaJona? Yabona abafana. Asengubamba.